Basithola kuphi lezithu Basithola phezini. Sengisho lezi ntokazi lezi yasigeba izimba yazo emihle. Siqale wonke lamabhuku la. Kodwa ngisho nelanga elilodwa nje uzobona umunye endlula la kule straat sakithi. Kokuphi emakubo Enye ehlala nathi kwesikhashana. Enye yazo Utata bophuding wami omncane uzohlala amasonto amabili. Ubuke kanje ngadlo. Ubani igama lakhe? Igama lakhe uBeauty lokuzalwa. Kodwa simbiza ngelika Nyoni Nyoni. Nyoni. Hey, Sibali, ngisiza. Uyazi lengane insuku ezini ihleli nathi. Ayikazi phoma out, akazi yena sebioscope. Kodwa ngasu Hayi khuluma FK uthi ngase ufuna ukuthini FK. Ayisuka. Uyazi, siboyikhipha ama-out uyibonisa indawo. Hayi washo nje lento vele kade ngicabanga ngakhipha ama-out yazi ke ngikhombisa idorobha ebusuku yabona sabe futhi sogroove yabona. Sibali, angazi ukubonga kanjani. Hayi ubone wena ubonge mina imini efanele ubonge wena mfethu. Hey, lalela la. Kusasa ebusuku ngeke kulunge. Ngibavakashela umzala wami. Okunganjani ke mhlambi senze Thursday ngolusine yango ngabo 8 nje ebusuku. Sharp zinto. Hey. Uzomthanda. Njalo. Nyoni, ay zokala kumnandi. Ibhotela alifakwa ufaka cooking oil. Uyabona FK ngizo-organize igedlela mfowethu yabo organize ukuthi nensutshwana yabona njani ukuthi khona bani phela yabona ukuthi ngifuna ukuyitenda ingane phela ngifuna ukuthi ngikhohle yabona FK Liza yebo cooking oil lalela la sibona kusasa hayi kusasa ulesine ya shabra good mfowethu Masumaphike usuphezulu kwawo manje. Gogo, uyabona namhlanje usuku lwami lenhlanhla angakayiboni inhlanhla nje phela. Wezwa ukuthi ugogo wakho wadukela ngapha. Uphuphile, ngitshele. Hoswa, ngiphuphe ngonyoni, sweet little nyoni. Sweet little nyoni. Inamba iphike leyo sisi. Hayi, number 1 wami lo. Yazi uthini Morin uyena ngempela lolungele lento oyifunayo kodwa kuma ufuna ukwazi kabanzi ngaye ngibona ukuthi kuzofuneka nje kumthathe niphuma ama-out kodwa ngisoze ngimtshele ukuthi konke lokhu i-research ngoba ngibhala imidlalo ngabaqashi angithi vele ngeke uma nje lento angazi uyithatha ngenye indlela yabona ngisho lapho ke asazi sanibone thokozile anti uMorin lo mngani wami lo ngibhalo wemidlalo akhumbula ngaye ngakutshela ngaye Morin uAunty May ke lo sawubona ngiyajabula ukwazi nkosazana Thoko nifike kahle ngibhaka amakhekhe sengaze ngithole netiye kanti sizokuhlala weAunty umuntu esize kuye kahle uSidumo uyazi ukuthini angazi ukuthi kwenze njani ke namhlanje uluke ephuphana nje nonyoni wakhe kulungilozani ngiyena khona bese wena sanibonani Sidumo lona umngani wami uMorin ongumdansi ngathi futhi ubhala nemidlalo Morin uyeke lo Sidumo Sawubona lona Morin umakhelwane kaAunty uLouis Gomede sawubona ngiyajabula ukubona Wesidumo besikade sixoxa ngawe sinoMorin wasethi ufisa kabi ukubona ukubona mina yebo ngisanda kufika kule ndawo ngase ngizongothoka ukuthi wena ungangibonisa kahle kakhulu le ndawo ngingazi noma manje akazi ukuthini hayi yona for sure hayi ngiyayazi le ndawo impela hayi ngingazi ke noma uSidumo angangibonisa le ndawo ebusuku ufuna ukuthi ngikukhombise indayi izo kuthi ubani lo nohlanyayo ngabe uthoka usephambene ingqondo yini mina ngiyaphila saka mbungulu yithi cha kunganjani ngikuhambise kusasa ebusuku sengisho asingana lapha kwaMathema siye nase Pelican siyabuya lapha yaphula wena ucabanga ukuthi intokazi enhle njengalena ingafuna ukuhamba nawe yena kwaMathema nase Pelican
mina ngibona kulungile lokho. Thoko kanti kwenzekani la ngitshela? Ngizokuchazela anti. Kunganjani ukuthi sihambe kusasa ebusuku? Okay. Sizohlangana lapha ngo8 ebusuku ngithi. Wow man. Konje kusasa olesine? Olesithathu. Olesithathu hayi makunjalo ke hayi singahlangana la ngo8 ebusuku. Ngiyabonga Sithombe. Thoko sikumele sabe. Kulungile asambe ngempela ngoba siyaqala ukureheza in 30 minutes. Sisale kahle. Awu hambani kahle Ngihambe nami. Kodwa ungayenza kanjani into enjena entokazini yabantu? Ngiyabonga gogo. Vele ngiyazi ukuthi ugogo wakusashona. Uyazi lo mntana omuntu akazi inkinga azifaka kuyona. Ihlazo phela leli. Uyama nje uyayibuka lento iyenzeka. Ake usho. Kodwa unalo uzwelo nje oncane. Hayi, kodwa ngasho. Unika isiqashi isithelo sona sithathe yonke insimu yase-Edeni nezinyoka zayo. Hawu! Thoko ke ngihlola muni phela lo wenzekayo manje. Cha bo anti uMoreni ubhala umdlalo ngeqasho. Ufuna ukwazi kahle ngempela ngempilo yazo nangokuthi iziphila kanjani. Ngase ngithi mina hayi akakathi uchitha isikhathi noSidumo. Uyazi nawe lapho uyothola yonke into ayifunayo. Uyazi ngeke ngambuke ngambone ngumuntu othandeka impela. Othandekayo. Cha hayi uqinisile ngasho njalo. Anti kulungile ngisale kahle. Ngihambe kahle bye bye. Hawu, ngaze ngamdabukela lo nyoni wabantu. Manje ke mina ngizokwenza njani ngaleli phupho likanyoni Ngiyathemba ichazela ingane yabantu ngalomhlola. Awu bazozibusisa ngokwanele. Semnandi benoSidumo. Hamba wena uhlushwa yini Louis? Sawubona. Ukhona uSidumo? uSidumo. Yebo nkosazana khona ngene. Hawu Salome. Sawubona Sithombe. Awu ngaze ngajabula ukubona. Unjani uGabs? Hayi ngokwazi kwami uyaphila. Ngisacela ukukhuluma nawe ngasese. Oh, hayi mashini ngene ngapha. Ake nisho nje ba. Kodwa bayibonani lempungulu Sithombe. Manje. Awusisi. Hayibo Salome yini? Ududuze please. Yini manje ma? Ugaba. Usephindile ungishiyile. uGabs. Uthole enye intombi. Hayi phela angikholwa phela. Sokushila futhi. Nami ngishaqekile kodwa kuyiqiniso. Yes, ungishilo ukuthi uthole enye intombi angazi ukuthi ubani. Futhi anginandaba. Hayi phela wena noGabs amathe nolimi phela ninje phela. Iqiniso kulelo kodwa kusasho lutho. Uyazi uthe ugaba namhlanje. Umeqhuqa impahla zakhe ehamba. Ngeke ngahlala phansi ngacabanga ngempilo yami. Ngivele ngazitshela ukuthi fanele ngiqale phansi. Futhi ukuze ukuthi ngimkhohlwe kumele ngithole enye lisoka elingafani naye. Hayi kuyacaca ukuthi ke ufuna umuntu omubi ongafani noGabs angithi. Yebo kunjalo. Hayi nokuthi ke ufuna umuntu ongahlaniphile ngoba phela uGabs phela uclever wala yabona mshishi. Yebo kunjalo. Sengisho umuntu ongasisona isigwili nomuntu yabona onesifiso sezinto ezinkulu yabona umuntu ongasiyona iplayboy angithi. Ilapho la ngingacabanga ngawe ke Sithombe. Wacabanga ngami Ukuthi umsize phela ngikhohle ugaba. Oh hayi kwakuhleke la. Sithombe. Ngifuna ukuthi ungikhiphe ama-out ungimukise kuma-night clubs kuma-hoteli ukuthi ngizokhohlwa lesoka lami leminyaka leli eliyisigwili elizithandayo elidlalisa imidlalo ngisho ugaba phela. Usho ukuthi ke singaya kumama uyangichaza ngolosihlanu. ngolesihlanu hayi awuthi ngibheke incwadi yami ukuthi ime kanjani. Ngolesihlanu ngesonto ngomgqibelo nakhola ngeke kulunge. Ngomsombulungu ngine fashion show eSentini. Ngathi kuzoba likhuni ukumkhohlwa. Kuzoba likhuni impela. Kunganjani ngolesibili ntambama? Ngolesibili. Hayi ku right. Sithombe. Ngazile ukuthi uzongisiza wena. Kulungile ke siyobonana ngolesibili. Masithi ngo8 kanje. Ngo8 ebusuku. Hayi ku right. Ngizoza lapha. Yeah. Sawubona Ntoko. Sawubona mama. Hello gogo. Usisebuyile emsebenzini. Cha kakabuyi ubethe uzoba ne staff meeting kodwa ngiyathemba usendleleni manje. Umthetho wakuzama ukwenzani lapha?
Hawu mama ngithi ngayinela usiduma itaxi yakho. Usukhohle ukuthi ayiphuma namhlanje ebusuku. Uyithethe blend endala kanjini. Ngiboleke kuGundi. Oh. Uzobe ehamba nobani? Nomorina amkhumbula lo bela izolo. Umorini namhla bese kuba ubani unyoni kusasa bese kuba usalume ngelinye ilanga istock fella seyintombi girls. Kodwa lamantombazana ayagula yini? Mama, ngiyathemba ukuthi bonke banezizathu ezithile ezenza ukuthi bafuna ukuhamba naye. Sanibonani. Hayibo yile. Sawubona sisi. Hayi taxi yami bese. Lembungu lizokwehlisa isimilo nezinga lomngane kaThuku. Louis, ngiyathemba ukuthi uMorin uyazi ukuthi uyifaka phi. Nazo ke Stumo. Hayi ngiyabonga Thuku. Hayi kodwa ukubhruke phela la. Ngicela ungenzele into eyodwa nje baba. Umphathe kahle uMorin umngane wami yezwa. Umnika good time. Good time ile nto azoyithola phela kuzobe is good is nice. Morin kunjani? Yebo Morin. Hayi ngiyathemba usidumo selungile ke manje. Thoko. Uneqiniso ukuthi ngezinto elungile. Kuzoba mnandi ungakhathazeki. Kodwa kuze wazi la khona usidumo khona ungahle ngahambi kahle. Hawu Thoka, aya kanjalo uyadlala naMorin. Ngithi ngombheka. Sobona. Stumo, usefikile uMorin. Ngitshela ukuthi ngiyeza sengiyaqeda. Ungathatha isikhathi phela uyeza. Vele kusobala ukuthi uyafana nazo zonke izimbungu. Uma sekuyele tshwaleni, hawu, uzokukhala umphimbo. Morin, ungazihluphi mntakwethu. Ayikho yonke lento umama ayikhulumayo. Mantombazana, useyeza. Stumo, bengithi uyenjenga Hayi konke ngathi sokulungile ma sesingahamba manje. Stumo. Engathi gqoke wangaphelela. Hayi lesi istyle amasa bachiphindele. Necathulo namasokisi nakho futhi style. Ngiyakhohle. Ungashi ukuthi ngikutshela. Ito tong sharks bali. Ume unomthandazo manje. Lona unyoni. Lo usidumo. Sawona Stumo. Sawubona ma. Sawona. Manje Ulesithathu namhlanje ngithi. vele losithathu. Ngani uzoqhubula ukuhamba nje? Hey, yayinhliziyo yakho Stumo. Yes, yayinhliziyo. Uza ngapha. Ngilinde ngapha ngiyathi. Muhle nesibali. Muhle ngempela kodwa ke usengelanga elimelolo. Ujabule nzuzo ngolesine nje angithi. Ngolosini. Phobe usonkeleni kangaka. Uyazi ukuthi hamba nomuntu ukhona ngalo. He? Ingwe ushaka tu. Phoma ngize njani? Okay. Lalela la. Uma ngiphila naye emva, angeke avuma ukubuya la ukuchaza ama-out. Uzokwazi ukuthi uyamhlala. All right? Uthi ngimlanda ngizona. Hayi. Cha ini? Hayi, miye kulungile. Angithi uthi kukhona omunye ngale. Iyakhona kanjalo. Manje Nesu la. unesu. Mina ngizoba udoctor. Wena udoctor. Uyabona ukuthi ngizothi kufika ucingo uyabona? Ucingo lufuna ukuthi ngiphuthume nje lapha ngobona isigulane, yabona isigulane kakhulu. Yini ke lokho?
wena uvumele mina yabona ukuthi mina ngudoctor yabona sengisho Hawu Stum, kanti wenzani lapha engiqala ukunengwa mina? Hayi phela ngiyaxolisa phela into nje kwafika ucingo la lungifuna. Ukuthi mina sengiqayekile, angazi kwenzekani uvela ungishiya la ngedwa. Empela nje kufanele ukuthi ke ngihambe. Uhambe? Ngaze ngikuthanda ke lokho Stum. Dade. Bheka la nyona ukuthi ke omunye wezigulane zami uphethwe phela isifo senhliziyo. Inhliziyo? Empeleni phakathi kokufa nokuphila. Nkosi. Manje njengomuntu owudokotela akufanele phela ukuthi cha ngoba ke noma ufuna ukuphuma out nentombi yakho esexy hayi sokumele ukuthi ushiye konke phansi. Kusho mina nami ngisexy. Ngempela kodwa udokotela. Udokotela. Kanti awukanti FK akazange akutshele. Angitshelanga wena uthi udokotela? Angisiboni isidingo salokho mina. Awusiboni isidingo? Ha, kubaleke kabi ukuthi ngazi ukuthi udokotela phela mina angikaze ngijole nodokotela empilweni yami. Dr. Stum. Yebo. Usingahambi uyahlola iguli zakho. Uhambe kahle ungajahi. Uthathe sonke isikhathi sakho uzongithola mina ngilokhu ngihlezi la ngikulindile. Kusho ukuthi inyoni awunandaba ukuthi ke noma ngingahamba ngithi. Hayi anginandaba doctor. Hayi kulungile ke. Awuthi. Doctor? Ubusubuyile. Khona into engifuna ungihlole yona. Ngikuhlole yona? Ilapha. Lapho? Ibuhlungu kabi. Ukushaya kwenhliziyo okunomkhuba phakathi. Ufuna ukuthi ngihlole? Yebo doctor. Ayi kulungile ke. Ithi uhlale lapho lobo buhlungu. Uphatha kanjalo ngize ngibuye ma. Ngiyabuya khona. Usuhlaleleni phela akuthatha isikhathi esithi ufake icathulo namasokisi. Hayi konke sokulungile. Singahamba manje. Cha baba, sazoke siphuza itiyeke. Angithi nawe uthatha isikhathi eside ngale? Nawe kusazokusimela Sidumo siyezwana? Hawu itiye manje. Ngilungile ngizolenza auntie. Thoko, hlala phansi. Ngizolenza isidumo nje. Yena webantu, niyangizwisa. Ubani ufuna ukwenza itiye uSidumo? Ngikutshelile ngathi imbungu lihlala inezinto zayo nje ezimangalisayo. Salomini kwenze njani? Hawu yini wangangijabulela? Ngizokubona yikho ngilapha. Laphansi. Stumbe. Sengisabathe ngiyazama akuvumi ngimkhohle. Ubani? Mina noma uSheps. Kungabuye kube ubani? Kodwa Salome tshela mina angithi besenza appointment ukuthi ubonana ngolosibili loluzayo. Alright, ufuna ngihambe ngizohamba. Iyona ndlela ozongiphatha ngayo. Salome. Hayi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi uzenze right? Into khona okumele ukuthi ngenze ngokushesha ngokuphuthuma yabo. Hey. Wangena ufuna ukuyaphi manje Salome? Ngizolala la yini. Hayi bo ukwazi ungena la. Ngizovinjwa yini? Hayi mani khona amagundane ngaphakathi. Amagundane. Salome. Wosala. Uhlala. Hey. Mase ngayithola inkinga madoda. Hlala phansi. Noni, gana. Shishisa. Ngena. Ulaswe. Tshela mina. Uthwenzani manje mohlele ekhishini? Wena ufunani la ngwafayi ngabe kade uhambile? Hayi ngiyatshela isigula sami itiye nje. Ukwenzela lokho? Ngwenzela lokho wazini wena ngemithi.
uyazi ngikutshela ukuthi uhlalela so ushaya uzamthile manje lekhini uthi wenzani ne Cha bengashawa zamthilili bengiyifunela inkomishana yamanzi ukuze ngiphuze ngendaba esilokozane lesenhliziyo lesade ngitshela ngazo. Nakho ke futhi sekuyangithanda ukungiqinisa ke futhi manje. Ushuthi ngempela doctor uzohamba ungasangihlolanga. Ingabe ngiyahlola manje phela ngoshiwa isikhathi ngibe senkingeni phela. Uzoba senkingeni nobani? Hayi phela ne medical counsel bheka. Ithi ngikwenzela itiye. Bese ke unganyakaza uhlale la ngithi ngiphuze leli itiye. Oshukela uthatha abayiwa ngakhe. Unganyakaze uhlale la ungilinde ngize ngibuya ngithi Ngiyathembisa doctor. Yini le wena esiyenza uthatha isikhathi eside? hayi bengimata satsasasisi into nje umpompi bongafuna ukuvuleka kanti nje futhi noshukela ngutholanga nje angutholanga ubisi. Sisi lembungulu kukhona isiphezulu kwakho ngizwa ngaphakathi imoto ngasho. Uyazi ukuthi ubuqinisile weLouise. Hayi uvela uthi ushayele ekhanda nje. Uya manje kokho. Akumsebenzi wakho lo mpungulu ntini. Hayi sisi ningayi lapha. Ake usho wena siduma kwenzekani lapha emzini wami? Hayi sisi akwenze kulutho. Pho ubungavumi ngani singene? Khona umuntu wesifazana ofila phansi kwetafula. Wena mbulali mdlwengulu wempungulu. Sise Louise simbambe. Simbeke phezulu kwesihlalo. Mntana wabona. Uyaphi? Ngikutshelile ngahla khona usidumo. Siyabuya. Kwenzekani la? Nisho ukuthi umuntu ngiyasa kuthola ukuphumula. Wesiduma ungitshela, ufunani usalome ngaphansi kwamatafula nalo notoro? Uyaphi? Sisi ngizochaza. Uselefana manje Dr. Stumo? Dr. Stumo. Dr. Stumo. Dr. Stumo. Vele ngudoctor wamadlalisa. It's true.